Sanbalani molweni yapshe tumelangi. Sanbalani molweni yapshe tumelangi. Sanibonani molweni abushengi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela izinto zasembudo kindaphila niphile nje. Samkhuluma ukuzubscribe store noma ucelezele ucinezele kuzobe uqala nqa ukuthola ama video mambe so poster siyabonga. Bafowethu ngisho sibikile futhi sibhele ezinye futhi eshisa la ngempela siphethe khona udaba ngempela esikolo ukuthi nje luyashisa. Into ezekele ukuthi ngempela ke wale mgube kahle kahle uhlelo ukukhipha icwecwe elisha ceke lama SAP okuwukuthi ke ama SAP vela dumile ngoma emnandi kusukela nje eminyakeni edlule dala nje kahle kahle kushuthi njengamanje futhi ualisoni uAlumfu kamgube laphana uhlele ukudedela yona ngempela iCD yakhe entsha ka2022 kushuthi time ngabe idedela laphana ngempela ke icover yakhona kwamangala abantu abaningi la khona dedela khona icover ekadambela isihloko sawo ngempela laphana ialbum azoyidedela kushuthi isihloko sealbum ngempela sidedelile sigama nje lithanda ukuthi imali yenhlambeni kancane kodwa kuzokhumbula ukuthi ngempela uAli uvamile ukukhipha ihloko ezithi mayicishe yabona impela zidide njengoba qala wakhipha isihloko sasithi fuseke abaningi bagada ukuthi ngempela kuzoba ukuthi khona mntalabha noma khona bhekisekiyena ngqo okuwumuntu nje kwase kuba ukuthi ngempela ke isihloko sithi fuseke kwakuyingoma nje eyayivumeka ethi umnalo yayivumeka kodwa nje ekhuluma ngomna wethu into njalo ke qhubeke phambili bese kuba ukuthi namanje futhi alisini noma uAlumfu kamgube ubese naye futhi ngempela wadedela yona phana ngempela iCD cover yakhe entsha okuthi isihloko sawo sithi winja mgodoyi la ngempela esho njalo khona kuAli obese kwaukuthi ngempela abantu abaningi bayibuza bamangala ukuthi ngempela ngabe kulokhu ke uthini kahle kahle kule ngoma yakhe lena ikhiphela kodwa Smomoza uvele ongabeka phansi ke ubese waphawula ngakho ukukhoma ke yena ngenote yakhe njengoba udumo lwazo ukuthi ekhuluma no voice note futhi ubese wakhuluma ngala phana ngempela voice note wakhuluma into ethize ebheke ngempela uAli mgube ukuthi akexikise kancane noma umphakathi uresponda kanjani kuyona ngempela lena iCD cover yakhe okanye isihloko sealbum yakhe la khona akhuluma nje nangabe Smomoza na iclip yakhe la khuluma khona na Alsoni mgube sothi ngoba sabe insilana lo bhaqabulana ngayo kodwa nje umphakathi aweneme ngalesihloko sibhalela beyiphutha Nkosi yami azotho zandla ngabasakubona isingano kuphela kontanga yakho hayi kodwa nje lesihloko hayi is not madala it's not Sana ufuna ungikhulumisa njalo ngobhekeni hayi nami ngifuna ukukhipha album manje hayi ngifuna ufuna nje ungikhulumisa njalo bafethu nami yabo nje lesihloko yeka mongasafuni ukubhala isihloko yeka anjaki ngintsilana injalo bafethu indaba la khona ebeka khona Smomoza ngendlela ngawo nje ukukhulumela umphakathi wonke kodwa ngaphezulu futhi ukukhuluma nokwesaba ukuthi ubuye esatshise ngalo ubesabela umtsilana agaqela ngawo ngempela phana uAlumfu kamgube kodwa kube uvula khona ukuthi uthini ngale hloko lezi kahle kahle uAli lokho eyikhipha nabanye abaqulike nje futhi makuthi khona wamaziyo kwakhipha isihloko esingathi mhlawumbe singabheceleni awukumusho la ngaphansi comment section sike simbheke ukuthi wakhipha ethini yena ialbum ngesihloko sayo esingathi impela siyithanda kuyenhlambeni ngoba uAli siyamazi ufuseke impela siyamazi futhi nalena entsha kayikhipha ethi kunje mgodoyi awushuve lokho phansi comment section ukuthi ingabe inkulumo yakhe ngempela phana uSmomoza yona ithini hambelana nayo noma iphikisa ukholwa ukuthi ialbum ngempela inesihloko nje si right esingadinge koniwa shuve lokho phansi comment section bese ubuthina nawe sidibana ngokuzayo.